apha ekhanda kamenzi ndaba ulalele lo muntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile chitha ingqondo endala kwamalandela besibindi buthilezi ngokukhuthazela umuntu akandaba yebo bebemthuka bebemcokofula betuzwela ithini kayikubusa kayibankosi bamgcoba amafutha empepho namhlanje kubungazwa usuku lokuzalwa kwembube khula nsika yezwe khula okhulumela indlunkulu umntwana uThulani Zulu ubonge umdali ngokuthi asigcinele ongangezwe lakhe sijabula kakhulu ukuthi uNkulunkulu usigcinele sona isilo njengoba nazi ukuthi ukusuka ngomhla ka27 ngoJuly ngo1948 lapho isilo saba khona futhi sazalwa nesiprofeto. Abantu abasemkhakheni ehlukene yempilo bathumele imiyalezo efisela isilo samabandla izilokotho ezinhle. Sithi unelolude hlanga lomhlabathi sithi nje unelolude kwisilo samabandla isilo siqophe umlando uba inkosi yokuqala uba sesihlalweni sobukhosi iminyaka eminingi kangaka. Isilo siwumlondolozi siwumgqugquzeli siwumkhuthazi futhi siwumbheki nombhekeleli wolimi namasiko ethu njengesizwe samaZulu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. happy birthday silo samabandla happy birthday to you. Ingonyama uGoodwill Zwelithini yathatha izintambo zombuso kayise ngoZibandlela wango1971 kuze kube namhlanje isazibambile lezi zintambo zombuso. Bashutsheli bahlephule amageba kophinda kuhlangane wena wedlofu bayede nguCalvin Dludla weindaba zeSABC.